So isithembu xa usithathela bani? Isithembu sakho. Oh, ayisesisikababa sona. Ake siqale ekuthenini isithembu esakho. Ayisesisikababa sona. Imang. Hayi, yangicaphukisa lento. Mina ndiyasivumela isithembu mina. Imangenabi. Okay. Ngivumele ngenabi. Okay. Isithembu sakho. Uma kungakakufikeli lokho. Uma ungakabuki ngaleyo ndlela. Siyeke. Uma usafuna the easiest way of tackling it or of putting it, siyeke. You are not capable of taking care of it. Okay. Angize kuwena eseyipolygamist ngikutshela ukuthi ngifisa ukuthatha isithembu. How often men do that? You know that you're a polygamist. How often men approaches the first person they meet, the first person they're building this life thing with, and they say, I'm a polygamist. Because most of them, they ambush them while they're in a deep end within the marriage. How many men nowadays who are afraid of becoming men? Oh, can you say that again? How many men nowadays who are afraid to be a man? Sizongena nakule. They finding it simple. That one, you know very well that the last time I had a conversation with you off records, we spoke about that. We're still going, isithembu esikabani. Yikho ngithi mina uma ngabe awukasibuki njengesakho cause lapho uwena ozoba ikhanda. Okusho ukuthi okwenzeka la ekhaya kudinga bani? Kudinga wena. Okwenzeka la ekhaya kudinga ukuthi uqine ube indoda. Then if that's the case again, Azwe, build your empire alone and then call us when you're done and then make us your stembus. So umsebenzi wakho yini wena? Umsebenzi wethu uzawuqala the time when angithi isithembu esakho. Andithi isithembu sesakho. Mina nithathile njengenkosikazi yakho yokuqala. Kodwa uzangixelela isithembu sesakho. Mina ana input. I-input yakho yini? Andina input. Let's go to an input. Yini? Is that akumelanga ngithatha isithembu? I-input yami kukuba mawundibuze uba ndiziva kanjani ngaso. Sisicwenge sobabini uba xa kunyanzelekile uba ndihambe ndikokuncedisa ukhangela lo mfazi lo ufuneka abe lapha. Nam ndibe khona nam ndimvethe lo mntu lowo. I need to vet that person to understand if I'm going to gel with that person within the polygamy marriage. So you want me to marry your friend? Wow, I didn't expect that question. I didn't expect that question, but I need to be part of it from day one. If that's the case, it's yours, then build your empire and then bring us after. Then umsebenzi wakho yini? Umsebenzi wami kukukuthobela. Ze wena undithanda. Ulethe imfudumalo la ekhaya. Kukuthoba kaloku. Uletha ubumbano la ekhaya. Kukuthoba noko. Uletha izinto mina ezingangifikeli la ekhaya. As much as I'm the head, I'm in charge, I'm in control. Wena ufuna intamo ezingaphi kule nhloko yakho uyiwani? Mamelakhe. As much as I'm the head, I'm in charge, I'm in control. There are certain things that I'm not going to be able to see mazenzeka uma ivela. So mina njengentamo yakho ufuna ndikujikijikisa. Wena ungibonisa la ngingaboni khona. Ifana nasesithenjini. Ungibonisa la ngixhopheka khona. That is why ke nalapho esithenjini ufuna ndimande kubonisa ukuthi ayi tata kodwa phaya hayi lo Jezabel hayi tata yokuzawufika achitha akazukwakha and mina ndizele uzokwakha tata apha endlini. Lo akazange uzokwakha. So awunankinga nesithembu. Mna anayo. Unenkinga. Who you bringing? Who I'm bringing. The intentions. Angithi mase ngihlala nawe phansi. And why you want isithembu. Sixoxa. Iqala ngokuthi why. Yingoba ngifuna ukwakha leli khaya that I have visioned.
ngifuna ngoba mna ukwakha. ndisisahluleka ukukwakhela elikhaya Cha, ndindodwa. mangifika kuwe ngakutshela ngathi I'm a polygamist. I already had a vision. And angimthathi ngoba uwehluleka. Angimthathi ngoba ngingakuthandi ngokwanele. Inkosikazi yakho Mamkhize. Makhambule, Ncese Makhambule. uMakhambule wathi ufika kuyi watsho kuyi uba mna ndiyakholelwa esithembeni and ndiyasifuna isithembu. Wathi, oh yes daddy, let's do it. She's in between. And then why did you stick with her? Because most yabantu abangama-polygamist uye athi, if you don't understand my language, I move. Awuyisheli nje intombi kanye besiqoma. Hayi abamanje yibona abashelayo. Akahambe ke phela. The reason why the reason why I believe she sticked around, she stayed, it's because when I told her what I want or the vision I have, ube nayo leyantshisekelo yokuyibona leyo nto leyo. Mhlawumbi kukhona okungavumi kuyena, kodwa kusho ukuthi akayiboni lento engifisa ukuyenza noma engifisa ukuyakha. Ngoba ukube bengayiboni ubezosho. Okay. Athi into isakele le yadohlula. And it's not wrong. Yeah. It's one thing you ladies should understand. It's not wrong to say angengwazi. Yeah, I'm not going to be part of this. You understand? Yeah. And two, it's not I don't have to force you to it. Because if I force you to it, it's not going to work. The vision and everything, it's defeated. Yeah. Yeah. That's why there are guys right now that are trapped in prison. They are not progressing in their lives because the woman that they are with akafuni ukumbona ephumelela, ngoba umephumelela kusho ukuthi uzothatha umunye umuntu. Uzoba insipho emanzini. Uyabona leyo nto leyo. So ugcine ngenhliziyo yakhe abopha impilo yalomfana, abopha impilo yalobhuti. Hayi ukuthi uyibopha, akayibophi nangomuthi, but ngenhliziyo yakhe Angezenza. uyayibopha impilo yalomuntu. Lo muntu akasakhuli, akasafinyelela la kufanele afinyelele khona. Ngenxa yani yokuthi usisi doesn't preach at the greater vision the guy has. And isithemba ngeke ngisixoxe nawe ubeke obhaka bakho lapha eminyango, ubeke ojolisaka bakho lapha eminyango, because ayikho into ozoyizwa. Funeka sisixoxe. Angithi when you are ready to leave, if someone comes, you leaving. So I'm leaving at gunpoint. I have to stop who I am. Just to keep me just around. to keep you around. And the person that I am, you found me as that person. But now I can't be that person because I have to ngicophela manginyathela ngisabe because dragon. Give umlilo.